Sanibonani bantwana bakaNkulunkulu. Nginibingelele osukwini namhlanje. Namhlanje ngizothanda sikhulume ngomsebenzi wokubikwa kwelawu. Kubalekile ukuthi ilawu libikwe, ubikele uNkulunkulu namakhehla nezalukwazi ukuthi ke usuwakhephi manje, nokuthi ke usuzoyigcina phi lemisebenzi yabo ababeyigcina bona esikhathini esiphambilini. Okunye okubalekile ekubikweni kwelawu ukuthi abantu abakhona ngaphakathi elawini bathola ukuvikeleka, kanye nalo ilawu uqobo lithola ukuvikeleka. Yiloko nje ke okukhulu nokubalekile ngokubikwa kwelawu. Siyabonga.